Okusho ukuthi ungizwe mayethi ene akubulawa itabane zinqunywe zixoshwe zihambe zekwelinye izwe kusho upresident. Awukwazi ukuqala inkulumo enjalo uma ingakuphazamisi ngendlela ejulile. Lento kusho ukuthi ungizwe useyayibona ukuthi izomjampisa uzozavela ukuthi naye omunye wabo. Ngcono banqunywe noma bahambe ngoba uyayinyanya lento. Sekoze kuphuma ividiyo yakhe enza amanyala. Uzogcina ejabha ukuthi naye omunye weyitabane. Ngoba akekho umuntu ongakhuluma into ebuhlungu kangaka. Afuna kunqunywe izingane zabafazi. Afuna kunqunywe izingane zabantu athi abantu abathuthe. Kusho ukuthi isisodwa isitabane sosale eSouth Africa uyena. Ngeke phela ikuphazamisa kanjani nje konje impilo yomunye umuntu. Ikuthinta phi nje impilo yomunye umuntu ngeke ngizwe okusho ukuthi isitabane sosala mpoka mchunu la sisodwa uwena. Ngoba phela manje uyabona ukuthi bazokujampisa uzogcina uvela ukuthi kahle kahle bayakuchaza. Ayizikhona nazo mana hayi. Zinhle ingane zabantu la ngaphandle uzofunga ukuthi umfazi impela ziyakuchaza ziyakunyakazisa uyayihalela. Manje usukhathele ukubahalela uyabona ukuthi uzokhubeka noma mhlawumbe usuke wakhubeka uzogcina ujamba. Ngcono banqonye ayi ngazosidakela wena. Akama kancane isiqephu. Hello Mzansi, welcome to Nkosazana Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Etikwate tiganele nwabo tetabane ngemva kokuthi ungizwe mkhuna khulume kabi ngato athi titabane atihambe athi titabane tiphoqe South Africa. Madoda lanjani lalana wodwa nibafati alabalalana bodwa and bayaphendula ke nabantu labasesiporweni bayasho ukuthi hayi cha uhlushwa yini wena ngizwe mchunu empilweni tethu. Uyaphendula ke makwa chicken smart kakhulu ngasimangele mhlongo. Uyasho naye ukuthi kahle kahle uhlushwa yini unetimpilweni tethu. Yini ekuhlupha ukutheni siphila njani uyasaba ukuthi uma titabane toqhubeka kuhlalela South Africa utoqene nawe exposeka ukuthi nawe phela ungilesinye sato titabane nawe uyashaya utu kwetitabane uthi ubona kona ukuthi utoqene nawe awu exposeka uma ukuthi usengaka ayindi into lenjalo ubona ukuthi ugcina ulingeka nawe uzuthinza yini etukwetitabane njengoba uyabonakala ukuthi uyahala. Uthi simangele mhlongo kusho ukuthi uma thina titabane sitohamba la South Africa kusho ukuthi the only sitabane lesitosala la South Africa nguwe ngizwe mchunu. Hey, tiku loudspeaker ke sana guys, namhla tingu-1 October but tigaxa lesetiphumile people are now even saying ukuthi October uphela nini, October ngubani na. Hey guys, inyanga nenyanga eSouth Africa ihlezi nje netigaqatayo. Hlezi njena kana something letowendeka kuleyo nyanga leyo njengoba ngizwe mkhunu was found shaking ke sana njengoba titabane tikwatile tithi siyanyelwa la. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I am signing out. Goodbye.